Lokho nje kumele sikugweme ukuthi cha, lokhu awuzama ukuthi uqhelelane nakho uma usafuna iminyaka yakho yande ezweni. So ke khona into ekuthiwa ama-fat diet, izinto ezi-advertisayo lathiwa le restrictor usawoti, leyo restrictor ama-fat, fat burning. Izona lezo zinto lezo ezenza ukuthi sigcine sesikhuluphala, sigcine sesiluze i-weight ngendlela e-dramatic. Kahle kahle ukudla oku-healthy sikubiza ngokuthi it's a balanced diet. Okusho ukuthi iplate lakho lifanele libe nama-micro and micronutrients. Ama-micronutrients sikhuluma ngama-protein, carbohydrate, fat. Masikhuluma nge-starch, sikhuluma nge-rice, sikhuluma ngezinkwa nombila, amazambane. Those are starchy food, are form parts of carbohydrate. Bese siza kuma-protein, your meat, u-beans lo kade ukhuluma ngawo. Yes. So noma makuthiwa uplana ukuluze weight noma kuthiwa uplana ukuyigain, but your diet must be balanced. Because njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi there are essential nutrients umzimba wakho awudingayo ukuze ufunction. So mase usuyincisha certain nutrients, umzimba wakho ngeke uze ufunction. Uzoyibona usukhathala, usukhohlwa, usuwa phansi because you are deficient. So whether you want to gain or lose, balanced diet bese ubuka kwi-portion yama carbohydrates owadlayo.